24 awusiyehla semakhaya uyabaleka umfana ongenayo ikafela siyawushaya yasibolekisa ngempahla thina usuqoka nekhaya yombathi isikhumba ngoba siyawushaya asibolekisa ngempahla thina usuqoka nekhaya ngani imali yakho uyayiphuza ushuthi wena uyofaka amabhoda singamaphinga futhi siyazithanda kabi futhi siyazithanda kabi ngifake i-apeta yami yabo ngempela kumela kanjani baleka ngihamba nensizwa amaphinga ukapatiya siyakiya siphethe imali eningi ngaphethe ngempela kumela kanjani baleka ngihamba ney'tudla ney'lenda ngihamba ngey'lahla amafura siphuzisavana yami ngempela kumela kanjani baleka uni-extreme weyibafana awuthina siyadula kabi awufaki lapho namabhoda ngempela kumela kanjani baleka I'm